ukuthule konke. Amen. Ukuthula kumini. Amen. Ukuthula konke. Amen. Ukuthula namaphupho. Amen. Ukuthula kwabangcwele. Amen. Ukhethekile bangcwele abenzinyelele nami sina bishop wami ubaba wethu uDr. Masimini kanye nomama. Amen. Bese ngibingelela amaphuthuza ethu bonke kwehlelezana bomengameli abasikamayo. Amen. Nabafundisi abomama bababo bonke nabavangeli nabavangelikazi abashayeli abashumayeli kwehlele bandleni yonke bese ngakhohlwa-ke nayikhaya enhle kaNkulunkulu. Amen. Siyabonga kakhulu-ke bazalwane noma nicula nje ukuthi ngibeke ngoba manje ngiculela umuntu owatrainwa ngendlela abafundise nginabo manje abatrainwa ngendlela yami. Amen. Bengihleka abanye ngaphi baziza amagama okwenza ayithathi kahle babembona esipileleni ayithathi ziyaduma la kulo kanti mina ngizuka izolami. Amen. Hayi bazalwane ngijabula kakhulu ukuba semakhazeni kuGood Friday esize ngenhliziyo ehlanzekile. Sihamba singethukanga, sihamba singabhekanga emuva ukuthi ukhona into silandelayo noma kuphumita sethuki ukuthi ngabe sekuphuma isibhamu la siyazi ukuthi ngoba mhlawumbe kuyiqhubela izinto nje. Amen. Kunezi nje bazalwane evuke enhlizweni yami ejwayelekile mina ngifumuntu ofuna izinto ezinkulu nezinzima. Mina ngithanda izinto ozaziyo nawe kodwa umoya ongcwele kimi ayikhulume ngenye indlela. Ngicela ukuthi sisazongena esizini ake sifunde izwi ukuloba kaLuka 22 sifunde 18 kanye 19 kade 20. Amen. Ilayo amagama njazo azongena kufuthi umholi mase sesiyongena lapha empini ezimnandi. Amen. Kodwa ngicela ke sixoxe nje ngazo zona lezi sithi sidla sibe sazi kwenzikalana awufundele baba. Hallelujah. Amen. Ngokuka Luka sahluko 22 evesini ka 18. Hallelujah. Siyafunda. Ngokuba ngithi kini kusukela manje angisayi kuphuza okwesithelo somvini uze kufike umbuso kaNkulunkulu. Wayesetabatha isinkwa wabonga wasehlephula wabanika wathi lokhu kungumzimba wami onikelwa mina, yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. Kanjalo ke nesitsha emva kokudla ethi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami elithululelwa nina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Namhlanje Bishop Dladla sakhuluma ngezizwe. Amen. Bazalwane ningixole. Amen. Hallelujah. Angizukuya emazwini ayisikhombisa. Kodwa mawufika kwelesihlanu. Amen. Bese ulalela lento efundwayo la. Ukuthi angisayi ukusiphuza kuze fike kuNkulunkulu. Ngamanye amagama mase kufika la athi uJesu ngomile. Bazalwane. Angithandi simfundisele. uJesu lana wengazange asidle isidlo senkosi. Akazange aphuze makuphuza abaholi noma abafundi bakhe. Kungakho ngasesiphambanweni athi ngomile bakithi bebezani bamshaka imvinini angasho ukuthi hayi
athi ufeze. Amen. Amen. Angithandi ngoba ngizohlabeka abaholi bami abancane. Mangisho ukuthi cha wayengomelanga ibandla. Ibandla lomelwa simanzi. Kodwa wayengomela ukuthi ngifuna ukuthi kufezeke. Lalela lethatha abafundi. Uthi abayokhuleka. Ngiyangizwa baholi. Ukuze bangangeni kuphi. Mayefika yena ekhuleka. Uthi baba susa lesitha makwenzeka kungabi intando yami. Amen. Siphi kanti sithatha phezulu ngale. Kodwa mase kufika ezinye izinto esilahlekile wabona umuntu abhale test. Akanikeza. Kodwa mase kuphenduse ngathi kukhulunywa ngelizwi manje. Kanti kwethuka ngokudala lokho. Kanti ukukhuluma ngento yaziyo. Hayi uyakhululeka. Amen. Besithini mayifika 19. Wayesethabatha isinkwa wabonga. Lalelani ngokugijima baba. Amen. Wayesethabatha isinkwa wabonga. Wayesethatha isinkwa wasibonga. Hallelujah. Wasithatha isinkwa wenza njani? Wabonga. Hallelujah. Ubonga uJesu. Ubonga ukuthi akakangena emlingweni, akakangena esiphambanweni, kodwa uNkulunkulu umphile ithuba lokuthatha abafundi bakhe kuze bathi bazelabelana kodwa babe sebekhile. Amen. Waseyabonga. Mayithatha ini? Isinkwa. Ngamanye amagama abazalwane, isinkwa wayethatha umzimba wakhe ukuthi kusukela manje umzimba lo wami uyisinkwa sokuthi nina ningadla. Hallelujah. Ukuthi mawudla lokho hayi ukuthi udla isinkwa sangempela kodwa udla umzimba kaJesu. Hallelujah. Hayi ukuthi udla isidlo kodwa udlani umzimba kaJesu. Hallelujah. Wasenza ukumaqeda la. Funda. Wathi lokhu ungumzimba wami onikelwa nina. Yenzani lokhu ukuba ningikhumbule. Mamshini. Ongakhumbula kahle. Naleli ufaka lento eqhubezelayo. Angani konke nayo kakhulu. Kodwa ngayifunda ukukhumbula. Mina manje izinto bazami sengadlala. Senakhothana. Lefa noma ngibuza ngilele noma ngijajaxele. Uthi mina ngithe. Lithi-ke wayesethatha ke manje igazi. Hallelujah. Mase fika egazini uthi liyini? Lisivumelwano sakhe. Hallelujah. Aphuza igazi. Akasaphuza igazi kodwa usaphuza elikaJesu. Amen. Amen. Abaziyo. Nalabo bahamba kulaba shamathambo. Yeah. Babatela ukuthi bazokwenza umsebenzi. Mawuhlaba imbuzi, igazi lokuqala. Ilona ufune ukuthatha. Ilona lokuzogeza mama kade kushona umuntu. Kuthiwa liyothelwa nomswalo wembuzi. Liphumele liyogeza ngaphandle ukuze ligeze ishwa. Nokuthi kade kushone umfowethu, kade kushona ugogo, kushona umama, kushona ubaba. Kodwa manje sikhuluma ngegazi likaJesu. Asikhulumi ngelembuzi, asikhulumi nangenkomo, asikhulumi nangezimvu, kodwa sikhuluma ngegazi likaJesu othathululelwe yena. Elisivumelano sinjani? Esihle. Amen. Amen. Noma amagama sizodla bazalwane. Sazi ukuthi sithatha ivumelwano. Masizodla isidlo senkosi. Asazi ukuthi sithatha isivumelwano segazi likaJesu. Siyawudla umzimba, siyaphuza igazi likaJesu. Kodwa masiphuma la sisayathuka, masiphuma la sisenamagama, masiphuma la sisafasana, masiphuma la sisenenhlebo. Kodwa igazi siphuzile, isidlo sisidlile, kodwa sitanga lutho.
Amen. Sifika la somiwe siyabuyela nasemakhaya somiwe. Sifika la singabhili sibuyela nasemakhaya kwezindaba sisabhili. Kodwa namhlanje ngicela ukuthi masizophuza entajesu igazi mina lizosenza ukuthi sihloniphe, lizosenza ukuthi sibe nenhlonipho, lizosenza ukuthi sithobeke, lizosenza ukuthi omunye umuntu simazi, ngoba lithe iBhayibheli asenze umuntu abe ngumfanekiso wethu. Ngamama ngamusho umuntu engasiyedwa lapho. Hayi kozela injalo yabona nakuJesu siphambaneni wakwenza losala ntanda kodwa kwenzenjani Alala. Leningi khona Dladla abayizwa kubo lento ayizwasizwe. Amen. Nawe njengoba ngime lapha kwenu abayizwa mina lento engiyizwayo, abayizwa lento engiyishoyo. Haleluya. Kuthi nokuthi izelizwe kodwa ngelinye lamalanga mhlawumbe sengalala nesithetheleni lalisifalisho lezinto kube ngazathi liyaphambana elalisohlala phansi ngo-99 sasiseNewcastle, abanye babengakabikho mhlawumbe bani. 99 saseNewcastle bangipha izwi likaLuka 23 verse 46 elithi ezandleni zakho ngiyawubeka umoya. Kwakuyimi noma umthombeni ungasekho. 99 ubheki phakathi ngoJeneral Secunda mina ngumngane thathi note ubheki phakathi ngoJeneral Secunda mina ingane. Hallelujah. Uma ngizongena ezini angivelanga ngoba ngiyakuthanda lokho ngijwayele. Angivelanga ngaqonda kulo. Ngake ngathi uma nje uba kudlala esaphila eMpumalanga kanye nobaba uMashinini ikhova asoze zavuka ziphelile eMpumalanga. Ngisho nini? Nabanga mfowethu. Amen. Sibonga mhlanje. Okukhulunyana. Ekuthi ngisho mina nini? 99. Lizofezeka nini ngisho? 20 kubalanga manje. Asikho kwava nini? Sikuphi? Mathulu kulo ngikoselemusa. Ngiyabonga kakhulu amazwi amnandi.